Ngishayela iphethihlo lami ongeni ngeme. Yeah, the Gibson Cage. Ngapho yabona mbubu kishaka 11 lithi ayifanye nyasarafini. Kanti khona umuntu owebophe kudala Touch mahali yodwa. Uba webophe kodeliwe kunyuka kuza kweSouth Africa. Kanti umpithe ethi kusayintshana ngijolo ubuku ideliwe ngimeka khayele ngingavela. Ngeke ngayibona ilist la. Ilist kaMphemba inabantu ubani lo? Khona umuntu othole 1 million bani? Sebenze kakhulu kundunankulu wafethu ubaba uMphemba usebenze kakhulu ngalento ayenzile efunding. Kodwa umuntu engazi ukuthi uzoba nentshisekelo ubaba uKhawula lapha kathi enculture. Bona Department of Transport first uduma. Uduma uyasebenza. Yasebenza. Uma uhamba ebusuku uyabona ukuthi sekukhona ama truck ekhanya lapha selokisa umgwaqo uyasebenza uduma kwafethu. Ngicabanga ukuthi u DJ Bongs lo munye ubonga Dlamini. Laba abanye angibazi man. Impilo imnandi ngezitha fasite kulakho ubashaye ngendi.